KukaLuka isahluko sama-21 soqala ukufunda evesini lokuqala. Kwathi ebheka wabona abacebileyo bebeka iminikelo yabo emphongolweni womnikelo. Wabona nomfelokazi othile ompofu ebeka khona amafadingi amabili. Wathi, "Ngiqinisile ngithi kini lo mfelokazi ompofu ubeka okuningi kunabo bonke." Ngokuba bonke laba babeka emnikelweni kokuchichimileyo kwabo, kepha yena ebuphofini bakhe ubeka konke abephila ngakho. Besakhuluma abanye ngethempeli ukuthi lihlotshiswe ngamatshe amahle nangezipho. Wathi kubo, "Kuya kufika izinsuku lapho kungayikushiywa kulokhu enikubonayo, itshe phezu kwetshe, elingayikudilizwa phansi." Base bambuza bathi, "Mfundisi, lokhu kuyakuba nini na? Nezibonakaliso ziyakuba yini pho? Sekuyakwenzeka lokhu na?" Wathi, "Qaphelani ningadukiswa, ngokuba kuyakuza abaningi ngegama lami, bathi, 'Nginguye,' bathi futhi, 'Isikhathi sesisondele.' Maningabalandeli. Nxa nizwa ngezimpi neziyaluyalu, ningethuki, ngokuba kumele ukuba kwenzeke lokhu kuqala, kepha ukuphela akukabikho masinyane." Khona wathi kubo, "Isizwe siyakuvukela isizwe, nombuso uvukele umbuso. Kuyakuba khona ukuzamazama okukhulu komhlaba, nobici nendlala izindawo ngezindawo, kube khona izinto ezesabekayo nezibonakaliso ezinkulu ezivela ezulwini. Kepha ngaphambi kwakho konke lokho, bayakunibamba, banizingele, banikhaphele emasinagogeni nasematilongweni, baniyise phambi kwamakhosi nababusi ngenxa yegama lami. Kuyakunehlela kube ngubufakazi. Ngakho kugcineni ezinhliziyweni zenu ukuba ningazindli ngaphambili eniyakuziphendulela ngakho, ngokuba mina ngiyakuninika umlomo nokuhlakanipha abangemelene nakho. Bakuphike bonke abayimpi kini. Yebo, niyakukhashelwa nangabazali nabafowenu nezihlobo nabangane, abanye benu bayakubulawa yibo. Niyakuzondwa yibo bonke ngenxa yegama lami. Akuyikulahleka nalunwele lwekhanda lenu. Ngokukhuthazela kwenu niyakuzuza imiphefumulo yenu. Kepha nxa nibona iJerusalema lihaqiwe yizimpi, yazini ukuthi sekusondele ukuchithwa kwalo. Khona abaseJudiya mababalekele ezintabeni, abaphakathi kwalo baphume, abasemaphandleni bangangeni kulo, ngokuba lezi yizinsuku zempindiselo, ukuba kugcwaliseke konke okulotshiweyo. Maye kwabakhulelweyo nabancelisayo ngalezo zinsuku, ngokuba kuyakuba khona ukuhlupheka okukhulu emhlabeni nentukuthelo phezu kwalesi sizwe. Bayakuwa bedliwe yinkemba, bathunjelwe ezizweni zonke. IJerusalema liyakunyathelwa phansi ngabezizwe, kuze kugcwaliseke izikhathi zabezizwe. Kuyakuba khona izibonakaliso elangeni nasenyangeni nasezinkanyezini nasemhlabeni. Usizi luyakwehlela izizwe, zixakeke ngokuduma kolwandle namaza. Abantu baphela amandla ngokwesaba nangokubheka okuvelela umhlaba, ngokuba amandla ezulu ayakunyakaziswa. Khona bayakuyibona iNdodana yoMuntu iza efwini,
inamandla nenkazimulo enkulu. Kepha nxa kuqala ukuvela lokho, lulamani niphakamise amakhanda enu ngokuba kusondele ukukhululwa kwenu. Wabalandisa umfanekiso wokuthi bhekani umkhiwane nemithi yonke, nxa isihluma niyabona nazi ngokwenu ukuba ihlobo seliseduze. Kanjalo nani nxa nibona lezo zinto zenzeka, yazini ukuthi umbuso kaNkulunkulu ususeduze. Ngiqinisile ngithi kini, lezi zizukulwane asiyukudlula kungakenzeki konke. Kuya kudlula izulu nomhlaba, kepha amazwi ami awasoze adlula. Xwayani ukuba izinhliziyo zenu zingasindwa ngukuminza nokudakwa nokunaka nokwalokhu kuphila. Lunizume lolu suku ningazelele, ngokuba luyakufika njengogibe phezu kwabo bonke abahlezi emhlabeni wonke. Ngakho lindani ngesikhathi sonke, nikhulule ukuba nibe namandla okuphepha kukho konke lokhu okuyakwenzeka, nawokuma phambi kweNdodana yoMuntu. Njalo wayefundisa ethempelini emini, kepha kusihlwa waphuma ayokulala entabeni ethiwa eyeminqumo. Ekuseni abantu bonke beza kuye ethempelini ukumuzwa.